So ngibhalele ka-Black Lives TV ngoba benginesifiso sokuthi bangilekelele ekutheni ngikutshele into esikade ngidla njengoba sithandana nje. So khona umuntu osengenile othandweni lethu ofakwe yimina. Manje ngibona ukuthi angikutshele lento ngoba ngiyabona ukuthi usufuna ukuthi uthando lethu luthathwe libeke kwelinye izinga. Njengoba ade usho ukuthi ufuna ukuyovela ekhaya ngoDisemba. Lesinqumo othanda ukusithatha bengisacela usihoxise ngoba sekunomunye umuntu engithandana naye and unobungozi lo muntu engithandana naye. Ukuqhubeka kwami mangithi ngiyakuvumela uyilethe lezi inkomo ekhaya kungagcina kubeka impilo yakho engozini. Hayi futhi eyakho kuphela neyami. Manje noThingo senze njani ngayo? Njengoba wazi ukuthi ingane imali ingane yami ngempela hloko yami qinisile noma nje Ngiyakubingelela mbukele ekhaya igama lami mina ngu-Always Ngwacele and ngithanda ukuthatha leli thuba nje ngithi Happy Women's Month kuyona yonke imbokodo yakithi ihlale yazi nje ukuthi isey'nhlizweni zethu siyakubona nokusebenza kanzima kwayo. Cela ukwamukela-ke ohlelweni lapho sithi khona bodla ebese uthola usizo. Njengamanje nginenye imbokodo la engizonikeza ithuba nje lokuthi ikhulume nathi bese sisebenzisa lona futhi lithuba lelo ukuthi bodle bese uthola usizo. Sawubona sisamo njani? Ngiyaphila bakithi nami. Bengisacela uzazise nje igama lakho, isibongo sakho nokuthi ukhulelephi. Ukhula nobani nje mfethu sifake empilweni yakho. Lo hleli lana igama uMinenhle wakwaMzobe. Ngikhulele endaweni yaseMaritzburg eSobantu. Ya ngikhule ngafunda khona eSobantu. Bengihlala khona, ngihlala no-anti wami, uma wami ke washona ngisemncane, ngithola ngithuba lokuthi angikhulise ngihlale naye. Ngikhule no-anti wami naye ngikhule la ade eshadele khona. Wangithatha ngenxa yesimo sempilo engangiphila phansi kwaso. Ngafunda ke ngihlala khona u-anti wami nezingane zakhe, yonke into ibe right, engitreat-a ngendlela nje efanayo nezingane zakhe. Until kwaze kwaba ukuthi phela sekufika isikhathi sokuthi sengikhulile ngaqeda isikole nami sekumele ngiyimele empilweni. So ekukhuleni kwami ke vele esikoleni bengumntwana nje alright, ngeke ngisho ukuthi bengihlaniphile futhi bengeke ngisho ukuthi bengiyisidom, but bengumntwana o-understandayo uthisha memtshela leyo nto nje. Kwaze kwaba ukuthi khona umfana engahlangane naye, I think angisafunda grade 10 kanje. Qala yena uyazi ke mosaqala ukujola, uyajola, uyayeka, uyasaba, wazi nomuntu uze ngokweqiniso noma okay. Kwaba ukuthi ngihlangana nalo mfana, into yethu nje yaba umdlalo sayeka kanjalo. Kwaze ukuthi ngihlangana nalo esenginaye namhlanje. Yes, mina ngikhulanga ngumuntu ojole kakhulu, ngasho ukuthi empilweni yena lo mfana engathandana naye kuphela ngaze ngahlangana nalo esenginaye. Ngiyakuzwa. So nje ngikhule nje ngumntwana alright kakhulu, ohloniphayo, okhuliswe nje ngemfundiso, okhule phansi kwekhaya labazali noma umzali bengingenayo, but okhule nje ngesandla sabazali nje. Uyazi impilo ukuthi wrong lo, right lo. Yeah nje. Khule ngumuntu kanjalo. Okay, sisami sajabula kakhulu ukwazi. Mhlasimba ke sisebenziseke ithuba kusitshele ngento oyizile la. Uyiqala ekuqaleni dadewethu ukuthi indaba iqalaphi, ihamba kanjani. Sifisa ukuyazi ukuze sikwazi ukuthi sikulekelele sikunikeze nezaluleko ezidingekayo. Silandele yona ekuqaleni ukuze siqonde singakhuluma indaba esingayazi ekhelwe phezulu. Yebo. So namhlanje benginesifiso sokuzwa ubhodla. Kumyeni wami, kahle hle ngisho ukuthi umyeni, but umuntu osezoba umyeni ngenxa yeminyaka esesithandanile. Lo guy ke ngahlangana naye ka grade 11. Okay. Khona eSobantu esikoleni. Ngila eThekwini nje ngenxa yakhe. Sihlangana esikoleni ke sifunda grade 11. Sithandana nje kamnandi, sithembana. And besithandana nje besikule relationship hothi mawuthi ubabona lezi ngathi no lezi yane lezi ziyakude ngempilo, ubona ukuthi no labantu bayathandana nje, nabantu abadala mebedlula belihalela uthando lethu ukuthi labantu uyababona nabantu abathandana ukuthi laba
baya kude sakhula sithandana nalo guy sifunda kwaze waba ukuthi okay siqeda isikole ngaphasa. Okay, kuphaseni kwami-ke angikwazanga ukuthi ngiqhubeke ngenxa yendlela engangiphase ngayo. Yena-ke ngenxa yesimo ade ephila kusona wakwazi ukuthi umndeni wakhe umenzele ilayisensi nani nani aphase. Njengoba aphase ilayisensi athola umsebenzi nje wasesila eThekwini wakwazi ukuthi nami angisuse la ade ngikhona ngize ngizohlala naye la eThekwini. Okay, sivele la eThekwini siqale saqasha kwaze kwaba ukuthi-ke wayithola indawo e-right. Sesihlala soba uthuna saze sathola nomntwana sineminyaka 2 manje. So bengifisa ukumtshela ngenxa yento engihlukumezayo engibhekene nayo isimo engiphansi kwaso. Into esenzekile ukuthi kule relationship yethu khona into eyenzakalayo yena angayazi. Benginesifiso-ke sokuthi ngimtshele ngoba usebone ngathi mhlawumbe angithanda ukuthi azovela ekhaya noma lolu thando lethu silithathe silibeke kwelinye izinga. Sekuyinto kanjalo-ke mhlawumbe mina angithanda ukuthi siqhubeke naye ngi-enjoy ukuthi nje siphile le mpilo esiphilayo. So benginesifiso sokuthi ngimtshele lento engihluphayo. Angikwazi ngisho angisakwazi ngisho ukulala ebusuku, angikwazi nokumbheka kunzima noma ethi uyaqala uyakhuluma uthi nawe phela bika kini ubatshele sekunzima ukuthi ngimphendule. So benginesifiso namhlanje sekuzomtshela leyo ndaba. Okay, sisami mhlawumbe nje bengicela ungazisa nami uyinabe lenkinga lo show lento ofisa ukuyibhodla kuyena ubhuti. Ngicela ungazise yona ngiyazi ukuze nami ngazi ukuthi mase efikile la eseyizwa indaba ngimhandlishe kanjani yabo ngikhulume naye ngayiphi indlela. So sinjode ngishilo yaseqaleni ukuthi ubhuti umuntu odrivayo umuntu ohlala ebusy. Nathi amantombazane uyazi ukuthi siye sigangele angazi. So baye kwaba no guy ke owangishela. So nami ngathi hayi ngoba vele umuntu wami umuntu ohlala ebusy othi ngigangele. Kanti ekugangeni kwami angimazi umuntu engiganga naye ukuthi nobungozi ongakanani umuntu kanjani. Ngangasazi nami sima ngifa phansi kwaso. Ngithi ngiyaganga nje ngenxa ngibona nemali ayengipha yona. Ngibona ukuthi hayibona umuntu lo uyangisiza naye la ngisiza khona even though ekhona lo wami ngithandana naye but umuntu ohlala ebusy njalo. So lo guy ke ngamfaka kule relationship yethu siyathandana naye. Ngiyakwazi ukuthi ngimultitask ngenxa yokuthi lo umuntu ohlala engekho lona ke uhlale khona njalo. Ngiyakwazi ukuthi mengidinga ngiyakwazi ukuya kena akaboni ukuthi khona omunye umuntu okhona. Manje lo nje bese nesifiso sokuthi ayovela ekhaya. Lo guy mina engithithe naye sesiyo ingozi. Uyisigebengu and nami konke lokho ngikuthole sengingenile othandweni naye because akeke vele ngiqoma umuntu ngibona ukuthi uyisigebengu nami angayitshela isigebengu ngithi uguy alright. Manje phela lonjo bese nesifiso sokuyovela ekhaya mangivuma sobe kufana nokuthi ngifaka impilo yakhe engozini ngoba lo ngiyambona ukuthi umuntu kanjani onolaka kanjani uthi no lo muntu lo masixabana nje nawe uyamazi umuntu othandana naye ukuthi lo engikasagcina ema ukuthi ngiyamtshela ukuthi asihlukane agcinise limaza mina noma elimaze uguy lo. So mina ngiyabothi ngibeka impilo yakhe engcupheni mangavuma ukuthi alethe inkomo ekhaya ngoba lo uzothola. Okay, lo umbhuti lo moya umshoyo ukuthi uyingozi akazini ukuthi kunomuntu othandana naye. Angikaze ngimtshela ukuthi kunomuntu engithandana naye. Ngamtshela ukuthi nginengane but nalomuntu lo sahlukana ngenxa ukuthi wengayinakekeli ingane. Waqamba amanga umuntu oyingozi. Alright, ngicela ukuthola saswami ukuthi yini oyifisa kubhuti? Ufisa ukuthi umazise nje ukuze uzokwazi ukulala ebusuku. Kholo ukuthi umazisile izobe seku right. Isifiso sami yasisi ukuthi ngimazise ngingabeki impilo yakhe engozini kuze yonke into ibe right ngoba kuzoba buhlungu egcineni eseyovela ekhaya kuyaba mevela sekuzoba nezinto ezimbi ezizoyenzakala empilweni yakhe ngenxa yami. So ngidecide ukuthi noma ngimthanda but kuze impilo yakhe engayibeki embukuzini akathola omunye umuntu omfanele uzozamkela lezi inkomo ongamenzanga into ebuhlungu njengale engiyenzile mina. Okay siswami ake sikhulume sibabili nje la
engekho nalomuntu ofisa ukuthi ubhodle kuyena nani nani. Mhlawumbe lo mbuzo uzokulekelela nawe indlela thize, uzothola iqiniso ngaphakathi kuwena. Ufuna ukuqhubeka nalo ingozi ngoba uthanda yena, noma ufuna ukuhlukana nalo ozomletha la ngoba uthanda yena? Unzima umbuzo wakho kodwa ngizokuphendula. Yes, lo ingozi naye phela uthando uselakhekile manje, ngiyamthanda. Noma uthando lakhe lungafani nalo esisuka kude naye esikoleni. So lo wasesikoleni ngimyeka ngoba ngiyamthanda, angifuni ukubeka impilo yakhe engozini. Okay, seswami uthi ubathanda bobabili. Yes, kodwa ngimthanda kakhulu. Ilo engikhule naye. Okay, sizosenza isicelo sakho okwethu nje ukuthi sizosiza wena, yabo. So njengoba usukushilo konke osukuchazile wakubeka ngendlela okubeke ngayo, engifisa ukwazi ukuthi ngiyakuzwa and ngiphinde ngincoma isinqumo sakho sokuthi uze la ekhaya uzobhodla ukuze uthole usizo, ngoba ezinye izinto asikwazi ukuyixazulela zona sisodwa, yabo. Ngiya-understanda kakhulu. Uma ucabanga akayona ingozi kuwena lo bhuti omsabela ukuthi angenzeka limaze lo ozomletha la, ngokumazi kwakho akayona ingozi noma ngeke abe ingozi ngelinye ilanga kuwena nomntanakho? Okwamanje indlela esithandana ngayo angimbone nobungozi kangako ngoba akakaze angibeka isandla, noma ngakuthiwa sixabana kanjani akaze kufike kuthini aze angibeka isandla, noma ngibone ubungozi bakhe kwabanye abantu abaseceleni. Besifazane nabesilisa noma besifazane kuphela noma besilisa kuphela? Umuntu nje kwabesifazane nabesilisa. Ma umuntu ongasondeleni naye kakhulu uyakwazi ukuthi enze into enesibindi enzima nje. Okay, sisami akunankinga. Mbukele ekhaya usuyizweleke. Ngicela siphinde sihlangane-ke emva kwey'tolo la sekukhona khona ubhuti usisi ayikhulumele yena naye, abhodle kuyena, amtshele ukuthi yini emhluphayo, yini emhlukumezayo, yini amfisela yona ubhuti, yini ayifisela yena yiyona. Siyabonga kakhulu, sibonane mase siphume ey'tolo. Mbukeli wayo iBlack Life TV, nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bey'mpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini, abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlishwa imimoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze, woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangane-ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM, shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu, bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile, ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini, awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo, mekuwukuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle iy'nsebenzo ey'khona ngithi ngibalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling, mekuwukuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke, zonke zo-4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhukhe ku-062 219 7748. Mbukelo Black Life TV, ngicela ukuphinde ngamukela ohlelweni. Sisenze njalo, sisabhodla bese sinikeza abantu usizo. Njengamanje-ke sesinayo ubhuti la. Bhuti wami unjani? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila. Bengisacela zisigama lakho nesibongo nokuthi uyazi le ntokazi ehleli la eduze kwethu. Ya, sesingamazi umuntu wampela nje. Ya, sathandana naye. Okay, ngicela ungazisa igama lakho wena sibongo. Oh, igama lami ngo-Ayanda kwaMavimbela. Sajabula ukwazi. Sis, nangu kubhuti ngicela ukhulume naye. Sawubona baba wakhe. So ngibhalele ka-Black Life TV ngoba benginesifiso sokuthi bangilekelele ekutheni ngikutshele into esikade ngidla njengoba sithandana nje. So khona umuntu osengenile othandweni lethu
ofakwe yimina. Manje ngibona ukuthi angikutshele lento ngoba ngiyabona ukuthi usufuna ukuthi uthando lethu luthathe ulibeke kwelinye izinga. Njengoba kade usho ukuthi ufuna ukuyovela ekhaya ngoDisemba. So ngibona ukuthi angikuvimbe ngenxa yalo muntu engimfaka uthandweni lethu nobungozi ayibona. So benginesifiso-ke sokuthi ngizokutshela lokho ukuthi lesinqumo okay mama ke ngiyakuzwa ngiyakuzwa phela ngithi uyazi simasikhuluma izinto aziveli nje sikhulunywe nje kanjani kumele uze kumina ukhulume nami nje hayi uthi ubiza amakhamera. Isona sizathu engibhalele la ngoba bengifisa ukuthi bangilekelele ngenxa yokuthi bengisaba ukuthi ngikutshele lento ngingedwa. Ingakho ngibhalele la ekhaya ukuthi bangilekelele ekutheni ngikutshele ukuthi lesinqumo othanda ukusithatha bengisacela usihoxise ngoba sekunomunye umuntu engithandana naye and unobungozi lo muntu engithandana naye. Ukuqhubeka kwami mangithi ngiyakuvumela uyilethe lezi inkomo ekhaya kungagcina kubeka impilo yakho engozini, hayi futhi eyakho kuphela neyami. Manje noThingo senze njani ngayo? Njengoba wazi ukuthi ingane ingane yami ngempela hloko yami qinisile noma nje. Njengoba ingane nje ineminyaka ewu2 ukusho ukuthi yakho njengoba ikutshela lo muntu sesineminyaka nezinyanga. Lokushoyo mina ngi-understanding like ngikholwa kanjalo lento eshoyo mina. Kufanele ungikhole ngoba ingane izohlanganisa unyaka wesithathu njengoba ineminyaka emibili and ngiyakutshela ukuthi lo muntu sesinonyaka nezinyanga. So ingane yadiba khona ubengakafika empilweni yami. Ufika empilweni yami ingane ivele isikhona. So uthini kahle hle? Mina angikuzwa mama yakhe yabo mina ngikhuluma into engayi-understand because yazi sinengane ngiyasebenza ngiyakunakekela ufunani yini ufunayo? Ngiyazi ukuthi uyanginakekela nawe uyazi ukuthi kwezinye izinto ububuya ungangisiza ubuhlala uthi kumele ufake imali ekhaya ubone ezinye izinto nawe engiyithengayo ukuthi no imali onginika yona azilingani lezi zinto lezi enginazo le mali onginika yona. So lo muntu kube ngilekelela lapha ekutheni ngikwazi ukumaintaina zonke idingo zami. Okay ngicela ubuze ubhuti bomazisa ukuthi into akunikeza yona yanele ayikwanelisi wena. Bekungekho lula ukuthi ngimazise ngoba isikhathi esiningi ubhuti kwimali nje noma kuthi uholile umuntu amele aqala amnike uma wakhe sekhaya. Yes yena ubenginika ubengenzela noma bengingafani. Okay unabo ubufakazi swami bokuthi lo bhuti othi ukhona empilweni yakho othi uyingozi ukuthi ninesikhathi esingakanani nithandana? Ubufakazi nginabo ngoba naye uyabona mhlambe ayikho lento eshoyo. Cela sixole ubufakazini singadubisi swami. Ubufakazi unabo yebo noma cha uyibona ubufakazi singakwazi ukusebenzisa ukuthi sikholele kubona kukona ngoba sifisa ukuthi sishiye ubhuti wami nento ethi akanaso isiqiniseko sokuthi ingane yakhe noma kuyona yakhe. Uma ungenasiqiniseko uzosiphoqa ukuthi siqale kwi-DNA kuqala. Ngifakela ubufakazi nginabo ingane yakhe ubhuti ngimithe ngakafika empilweni yami nawe uyalazi iqiniso. Okay ubhuti mangathiwa unesifiso sokuthi ayenze i-DNA ungamvumela? Ngiyamkhulula sisakayenzi. Okay no seningaqhubeka ke noDabalweni bengifisa uqale ngilungise lapho nje. Njengoba kade ngikutshela ukuthi sekunomunye umuntu okhona hayi ngoba ngingakuthandi. Ukukuthanda ngiyakuthanda but lokho engikwenzayo ngikwenza ngoba ngikuthanda ngikusabela ukuthi ngase ngikufake. Ayikho lento eshoyo. Vele nje shuthi wena uyazi vele ukuthi hayi vele sonke lesikhathi shuthi mina bengi second option yakho ne. Awukwazi ube second option yami. Ubuhlezi ufika kuqala until lo muntu lo ngize ngibone indlela ubungozi ngayo nawe uze ungitshele isinqumo ofisa ukusithatha. Mina yonke lento engiyenzayo ngiyenza ngoba angifuni ukukubona usebungozini. Ngoba mina ngilungile mina. Hayi ngoba ulungile. Ngiyona ingozi. Uyiyona ingozi but lo engikhuluma ngaye uyingozi kakhulu. Engagcina nje mengeza ukuthi kunomuntu engithandana naye ofisa ukuyongilobola engagcina ethatha inqumo enzima kakhulu. Hayibo. Okay bhuti wami ukhona wakusola ngosisi ukuthi mhlambe kungenzeka kube khona omunye umuntu asemfakile ebudlelaneni beni nobabili?
Mina ukubona kwami mina sisi yabo. Ngibona ukuthi mama nje futhi nje vele u-professional izinto zakhe. Ngoba mina like yabo into nje sometimes besiphila nje kasiphila kahle nje lapha endlini yabo yonke into ihamba kahle yonke into i-right nje nami ukuthi phela isikhathi esiningi njalo kungabikho yabo kodwa manje mangibuya ngifice khona kokho kokuningi ngisole ngiyabangala nje mase sengifeel into engifeel nayo ngi-understand ngempela. Okay, noma usuthi uyayicabangisisa nje indaba yokuthi ubuthi uma ukhuluma ngokuthi ufuna ukuyokhokha kubo ubeba njani bekhombisa ukuthasela lokho ngoba manje thina usivezela ukuthi leyo nto leyo ibimhlukumeza imenza ngalali ngisho ebusuku bungakazi kwaba khona okusolayo ngalokho. Kona bengikhuluma naye yabo bengikhuluma naye umama bengikhuluma naye ngimtshela ukuthi siyase ngifuna ukumthatha phela manje sisikade siyaqala ukuthanda because ngibona indlela ayiphethe ngayo naye yabo kodwa manje mesizongitshela into engitshela yona angi-understand angazi ukuthi ngithini. Okay, so ukulethelana ke nje bethi ufuna ukuthi azoxolisa bese eyacotha inhlukane ukuze naye ezothola ukuthi hayibo konke lokho engikwenzayo ngikwenzela impilo yakho. Lo muntu njengoba ngisho lo muntu engithandana naye uyingozi kakhulu. So konke lokho engikwenzayo ngikwenzela ukuthi ube right ekugcineni ungakhiphi inkomo mase uthi ngikushiyile noma kwenzakalani ngikutshela ngoba ngifuna ukungithanda vele should bungangithanda ukukuthanda ngiyathanda yabo should bungangithanda ngoba phela mina yabo uyazi ukuthi ngilungele nawe isikhathi babathi awukazi ube naso ma u-off uye emakhaya kumele ubone uma wakho nje umuntu ohlala ebhizi ngaso sonke isikhathi othandweni yesi yonke into uyazama ukuyenza but umuntu ohlala ebhizi mangawona umsebenzi isikhathi sakhe anginizi mamakhe isikhathi uyanginika ngoba ubuye ekhaya uzolala ileso sikhathi engisitholayo kukancane sodlana ufuna ndlene noma ngayi kosebenza mina solala ndleni angisho ukuthi ungasebenzi kodwa ngizama ukubeka ekutheni noma isikhathi usithola wenze njani ugijima uyobheka umndeni wakho ukhohlwe lo uhlala nawo la. Cha phela angithi ugogo umntana kumele hayi mamakhe ngeke. Okay, bhuti wami ngicela ukubuza kwakuveza kuwena ukuthi akaneme ngendlela umphethe ngayo. Akazongitshela lutho mina yabo. Nakazongitshela lutho. Siswami ufika kanjani ekuthenini kuze kufike lezi nqumo lezi? Kahle yona thathe inqumo yedwa yena yabo thathe inqumo yedwa. Ngicela ungezithuka bhuti wami ke ungadini. Okay, kufika ake sikubeke eceleni ukuthi ubhuti bese efisa ukukhokha. Kufika nini ekutheni kuwena ifika nini into ethi kuwena sekumele umtshele manje iqiniso ungakazi umtshele ola lo ukuthi awanelisekile awugculisekile you want more than lento akunikeza yona. Isinqumo ngisithathe la khona esethi nami angazisa umndeni wami ukuthi ngoDisemba unesifiso sokuthi enze into kanje. Okay, ukuba ubhutakazi afisa ukukulobola buzoqhubeka nabo bobabili kuze kube nini? Cabanga nje. Bengizoqhubeka nabo bobabili kuze kufike ekutheni ke ngiyamtshela ngenxa ukuthi ngiyabothi nalo uthando lethu naye liyanyuka ngalo ngicela. Okay, yazini ubone leso sinqumo sithathayo ne mina anginankinga uthi siyahlukana manje usho njalo. Ya benginesifiso sokuthi kube njalo ngoba uthi ufuna ukungilobola. Mengathi akakuloboli nizoqhubeka. Sengabakiyena kodwa mina bese uyavuma okay sharp ngithi uyavuma ke manje uzoqhubeka naye mengathiwa akasaloboli singaqhubeka angeke azabe ingozi ngeke umuntu wakho lo muyazi athola nesiqiniseko esinganani ukuthi ngiyazi athole lo othi uyamsaba wena. Hayi ngimfihlele ngokwanele nje hayi mama ukuthi ngahlukana nobaba wengane uyazi ukuthi ingane ikhona futhi uyangisiza naye enganeni uyayifaka imali. Okay, ngoba uthe ufisa ukuthi ubhuti umazise uxolise kuyena axole ngicela ukubuza uxolise okwanele sekuphelele nje lokho la. Cha mina no ayikho into ozoyisho engizoyilalela mina nje into engizokutshela yona wena ungaqhubeka lo muntu wakho uqhubeka naye lo umthandayo uthi wena ingozi vele ade umthanda akangithandi vele sizobunga ngithanda bungiyuza ne okay ngiya understand okay is fine bungiyuza mina ngishela into ingane yami nje makuthi yami kodwa siqala senze DNA because angisa understand mina indaba yakho angi-understand futhi nesibindi hle yazi nesibindi ayo nesibindi ngiyakuvuma. Isicelo sabhuti sokuthi asayine ingane siyamukeleka noma cha?
Siyamkeleka kodwa bengisacela ukuqala ngokuxolisa. Ngiyazi ngikonile, ubungithemba kakhulu. Cela ungixolele. Ngiyacela ungixolele. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga uthole umuntu ozoba neqiniso kuwena, ozokuthanda ngale ndlela ade ekuthanda ngayo, kodwa angakufihleli lutho, nibe neqiniso. Konke lokhu ngikwenza ngoba ngiyakuthanda, noma wena okwamanje uzobona engathi angikuthandi. Hayi bungithanda mamakhe. Yabo ubungithanda ngabe uyasacrifice. Do you know igama elithi sacrifice lichaza ukuthini? Ngiyalazi. Ngabe usacrificela injabulo yakho nayo into efunayo. Uma ungitshela ukuthi wena ukhetha omunye umuntu over mina nginengane nawe, sengihlala isikhathi eside nawe, ungitshele ngomuntu lo engazi nokuthi wahlangana nini naye. Yabo nje angi-understand indaba yakho. Ekumkhetheni kwami angimkhethi ngoba ngithanda, but ngimkhetha ngoba nawe ngivikela lesi sinqumo sakho ofisa ukusithatha ukuthi ekugcineni singakulimazi. Ngicela ungasho ukuthi awukhethi ngoba uthanda. Ngoba umuthi awukhethi ngoba uthanda, mina unginikeza idea yokuthi uzizwe uphoqelekile uqhubeke ukuthanda nomuntu oyingozi. So ngitshela iqiniso, uhlala naye ngoba uyamthanda. Ngasho nje iqiniso ngalokho. Ya ngiyamthanda yena lo yingozi, ngiyamthanda. Okay. Okay butwami. Ngiya-understand ukuthi lolu daba uqeda kulizwa manje, hlasimpe liyasinda lungapheki kwakho, uyabo? Kungenzeka futhi likunikeza inkinga ugcina ungasakwazi ngisho ukusebenza kahle emsebenzini. Mina nginazo indlela zokukulekelela ukuthi uphole. Lo muntu busumbona ingoduso yakho ngelinye ilanga, lo muntu bese impilo yakho yonke. Bese impilo yakho yonke. Mhlasimpe ke ngingathanda ukuthi sikofarisha counseling ukuthi athende leso sikhathi esincane. Musu uzizwa ukuthi usuzinzile, uyamkela, uyaphola futhi uyasamkela lesimo lesi, uyaphola impilo yaphambili bese usungayiqhubekela ke nempilo. Kodwa uma kusungazi ungale phambi kwabantu nje izwe lonke libuka ukuzela ama-camera. Ngiyaxolisa. Kodwa ayikho bengayenza nami. Ayinankinga. Athi ngibizela ama-camera kasi wena why ungangitshela lonke lento vele? Why? Bengisaba ingakho ngibhalelele ekhaya ukuze bangilekelele ngenxa yokuthi bengisaba. Enxa isikhathi sesithandanile nokungithemba kwakho. Yes. Okay butwami, usize sikunikeza lona thina uyalamukela kodwa. Olwe counseling ngikakhulukazi nje. Mase ngivele nje nga out samxolele. Ngixolele. Ukuthi ngikholwa lento ayisho ngoba manje ngikholwa nje. Ngiyazi ubungithemba kodwa ngiyaxolisa. Okay, sibuye sibuyele kulolu daba le-counseling butwami ngoba ngiya-understand ukuthi isimo okusona njengamanje asikho right, usacabanga izinto ey'ningi ndifika kanye ekhanda lakho, siyaxolisana ngalokho. Sisi wami, okay, uthi-ke indaba yengane njengoba izosala nobhuti, awunankinga nokuthi ikhuliswe uneni ngoba phela ubhuti ukuvezile ukuthi uyasebenza uhlezi ebhizi noma iye gogo wakhe, awunankinga nalutho. Cha ingane nami izozekhaya ezosakumina uma kuthi yami masesenza i-DNA. Izohlala noba nawe noma nokhulu wayo. Ingane ngayihlawula kubo, ngayilethela yonke into kubo. So izoza mina ingane ngizoyenza sure ukuthi right finish. Uma usebenza mhlawumbe uzoyitholela inokho kubaya ingane. Okay. Inokho kubaya ingane. Okay, siyabonga bhuti. Makuthi yami ingane. Kukodwa nje lokho kubudoda ukuthi uqhubeke ufuna ukukhulisa ingane yakhe ivikeleke esandleni sakho. Ngoba makhe bengazi. Siyabonga lokho. Mhlawumbe sisi mina angikholwa ukuthi usendaweni e-right ngokucabanga. Ngishiswe yini? Angisho kabi, ungangizwa kabi. Ngishiswe ukuthi siswami ingane. Uma ngenzeka le ndaba esixoxela manje ifike kulobhuti othi uyingozi, ukholwa ukuthi sizokuphatha ngendlela efanayo? Nginethemba lokuthi uzongiphatha ngendlela efanayo ngoba ubonile isinqumo engisithathile ukuthi ngimshiyile umuntu noma bese nginayo isikhathi eside but ngikwazile ukuthi ngimshiye. Yazi ukuthi ngizoshada. Noma ke ushintsho lizoba khona lapha nalapha ngoba ubengazi ukuthi khona umuntu ekade ngithandana naye. Kodwa nginethemba lokuthi soqhubeka naye. Lo bhuti lo usengaba nayingozi kuwena. Ngicela ukukuvezela lokho, usengaba ingozi kuwena. Umuntu osho wena ukuthi unesibindi uyakwazi ukulimaza omunye umuntu wesifazane, yini ekwenza ukholele ukuthi wena ngeke aze kulimaze nje? Hayi usho uyihero phela ke, uyihero. Nendlela nje angenzela ngayo. Hayi nesibindi. Ngicela ukuthi ngikunikeze ithuba lokuthi u-attend i-counseling. Mhlasimpe odokotela bazokwazi ukubeka endaweni la uzizwa khona uphephile wena, ukwazi ukubona into ekufanele nengakufanele. Angisho ukuthi ubhuti akakufanele lo othi uyamkhetha. Angisho ukuthi akakufanele, angisho futhi ukuthi akumele uqhubeke naye.
But Why mina ngikhetha vele over mina? ngisaba ukuthi ngelinye ilanga ngizwe sekuthiwa sekwenzeke into engayinhle ngenxa yesinqumo wasithatha sibe sasikhona sibone ukuthi ngelinye ilanga lento ingaba nobungozi. Ngiyakucela ungivumele nawe ukuthi uthole i-counselling, izaluleko zabantu abakufundela umqondo, yabo, abayifundela ukusebenza komqondo nokucabanga komuntu ney'nqumo oyithathayo ukuthi zingaba ubungozi kuwena kephi. Ngoba kimi kunzima ukuthi ngingama ngiqinise ngithi ngelinye ilanga yokulimaza ngibe ngingazi. Angiyazi indlela eniphilisana ngayo. Bese udokotela angabuza from ekuqaleni ukuthi kubamba kanjani, ukuthinta kanjani. Odokotela bayakwazi-ke ukuthi bakulekelele ukuthi suka la kunobungozi, hlala la uzohlezi uphephile. Kodwa mina ngokubuka kwami nangokuzwa kwami ukuthi uyakwazi ukulimaza omunye umuntu wesifazane, uqunga isibindi amlimaza omunye umuntu wesifazane, kodwa wena ngeke aze akuthinta. Angikholelwa entweni kanjalo mina. Hayi miyeke. Kodwa siyabonga ukuthi ingane uyayisusa kuloko kusaba kwakho nayo yonke leyo mpilo leyo isendaweni ephephile. Kodwa ngiyakucela attend le counselling engikunika yona. Yeah, enjoy. Ngayivuma i-counselling ngayikho. Enjoy nje siswami ube right nempilo yakho, mningane yami ungishilo nenkosi yami ngicela. Ngoba ngimele lento nje oyenzayo abengazi nje. Okay butwami, njengoba esho ukuthi uyaxolisa kodwa ngesinqumo asithathayo, ungakwazi ukuthi angeze ibe khona ingxabano methi ufisa ukubona ingane, ufisa ukuzona ivashe ngoba egcineni kosuku nisabazali bomntwana, umntwana osanidinga nobabili. Hayi ngeke ibe khona inkinga. Kuphela nje mangeke azayifake into yabo umqondo mubi nje. Angifuni ngane nami ikhulele phambi kwezinto ezingekho right, yabo. So yena nje makusi yena ukhathala into ekhethayo is fine. Uyithathe ahambe nayo kanjalo. Ingane uzoyibona ingane. Ngona inkinga. Okay, no siyabonga. Yeah. Mbukele ekhaya sesihambe nohlelo sasifika lana ke. Uyizwele nawe ekhaya. Ukuzwe konke usisi uyisholo eyikhulumela yena ngomlomo wakhe. Sicela ukuthi silibambe lapho uhlelo, sithembisa ukuthi sophinda siqhubeke silandelela ubhuti ukuthi isimo sakhe sihamba kanjani, uyayithatha i-counselling noma akayithatha ngoba njengamanje akakwazi ukuthatha isinqumo kahle. Cela uqhubeke lapho kuma comments ubhale. Cela ubhale ngezaluleko engaluleka usisi naye ubhuti bobabili. I-comment yakhe ibaluleke kakhulu ukudlula konke. Ngicela u-like, usubscribe, siphinde sihlangane ngokuzayo lapho sithi khona abantu ababhodli bathola usizo. Into ekwenza ungalala ebusuku ingayingozi kuwena ngelinye ilanga igcina ithatha isinqumo sokuthi wenze into engakulimaza unomphela ingabusalungiseka nalento encane ebingalungiseke kwenza ungalala ebusuku. Ngiyabonga kakhulu mbukele ekhaya. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Black